lisuke lidedela lento ngesikhathi mzala. Lisuke lidedela lento. Angithi uyayibona lento ukuthi ngathi inyoka. Yebo. Yabona, buku, mhlapho oyashi, yabona. Yabona. Uthi omunye isikhumba senyoka. Athi yabona. Umhlapho oyashi lo, uyabona. Umhlapho oyashi uphelele. Uyabona. So iyashi ke lidedela lento. Imuke lento yongena emfuleni. Mayongena emfuleni ifika ishone phansi sizibeni ikhulu. Lokhu yakuthatha likudla ihashi ngoba lokho kuthiwa indondo, imbasa, isifumbatho. Ayithi ngesikhathi sidala umuthi wangena lo muntu okuthiwa isifumbatho lo obambe kanje isandla. Yes, indondo. So sizograte ke lokhu kungene la embijana ngoba akugage lokhu kwenzani mawuqhamuka noma kuthiwa kumlungu mangikube kuhlanga la mawuqhamuka ubonakala ngisho phakathi kwabantu abawu1000 ukuthi usufikile njengami. Uyabona, qhamuka mina abantu sebephelele sebethe siyahamba bajike ngisho sifika phi ngihlale ngihamba nawo. Uyabona, yini na umuthi engiqhayayo ngoba kumnandi ukwenza into yaziyo. Uyabona, ebese yakhuluma kumuntu athi ngiye Malawi, ahambe futhi athi ngiye Tanzania. Cha, mina ngihleli la eSouth Africa, ngikwazi eTanzania, angikwazi eMalawi. Ngi-organizer nje lokho engisuke ngikufuna, engikwaziyo njengomhlumo ukuthi useTanzania, neSadawana siseTanzania naseMalawi kuphela, izinto ezingekho. Kodwa lo muthi wami mangabe usuku usunje khohlwa mfana. Njengamanje ngizokhulumisa bese ngiyahamba ngekhasini. Hayi, uzoyibona futhi into engizoyenza khona. Uzoyibona. That is why ngingancethezi ngowami umuthi. Umuntu bengayiphethe imali yami, hayi ngiyamxosha mina ukuthi akahamba ayohlanganisa ngoba ngiyayazi into engiyenzela. Njoba ubona ngithi kunanayo imali eqotshiwe la phakathi. Lento hayi kufanele ithwebule yonke into ukuze sikwazi ukuyishintsha, siphinde siyishintshe ibe yisipoke, ivuke siyithume iye la siyakhona njengoba sihlanganise nezinto zamaSulumane. Greater ke mfana lapho lento bambe mfana bese uyoyibeka njengekhali zamantungu. Ngisho ukuthi kona mshedi akukho kunye. Umuthi yiwo lo. Umuthi akukho nomlilo. Uyabona? Hayi uhlala wahudulana nama-suitcase njalo wena nje uyokhendla makuphela umuthi uyaphinda uyagibela uyokhendla. Kaya nini kanti? Isigulo sisebenza nini ekhaya? Uneka nini wena ke sibona imithi oyinekile nje? Ngale mithi kade nigcina la indlela. Sibone phela ukuqala. Ngoba indlozi ishedile. Indlozi ikhuthazwa ukuthi wena lizukhala isigqulo. Kufanele egcikeni kube nezimbobo kanje enyangeni. Kube nezimbobo kanje, izimbobo zegovu. Idlozi ke lapho liyasondela. Yabo. Ngaphandle ke mawenza into osuku ubona abanye benza, uqopela kuhamba uyothenga. Awuyona ke inyanga. Kusuka namhlanje umuntu ohamba yokhendla abuya nikeza abantu leyo nto. Akuyona inyanga, umathenga thengise. Umuntu ohamba yokhendla abuya acaphunela abantu leyo nto ayikhendlile. Akayona inyanga, umathenga thengise. Musani kuyibiza ngeinyanga. Umsebenzi wenyanga ukuthi igaye umuthi. Inikeza abantu into eyigayile. Ihambe yolanda leyo nyamazana esungenayo ifaka kulowo muthi. Uma thengise ke uchitha ngamanye amagama njoba suke siya lapha koBria siyokomakethe siyakomona siyakochitha kubantu abadayisayo. Nawe ke nyanga wenze njalo uzukhanda isigodlo sakhe impela usikhande. Angithi uyayibona lento isigratiwe sesoyifaka nje imbijana ngoba emthini kufuna kusebenze ini igama. Uyabona, angibalike mshedi mase ngikucabe ngalento ngayifaka la egazini lakho. Hayi kodwa nje mawusawumathenga thengise vele ukhuluma kakhulu njengebhakede ngoba uhlala unamagama okuyiphendulela. Mase kufuna kugaya umuthi uzosikhombisa abanye abantu usitshela ukuthi yona inyanga ephethe into ethize kanti wena abantu batshelana ubanikani wena abantu. Kulungile ke lento ayikho ngamatsha, ingumuthi. Asigayini umuthi 2025 abawina abantu
abaqine futhi abantu emakhaya babe isimbelambelane njengami 072 570 5606 071 463 9111 sifonele kuleyo number ufike la ekhaya uphathe imali yakho uze nje uphathe imali yakho ungesabi uzosho futhi ukuthi hayi mkhulu ngifuna imbasa yini igama lomuthi bafana imbasa yini igama lomuthi imbasa uma ufikile nje wathi ufuna imbasa so bese sazi thina ukuthi ufuna ngoba yala ekhaya imithi yonke inamagama yini enye sinayo bafana sinosphepho mkhulu nane sibe nonkazimulo nane sibe nomahlala entabeni mkhulu ya nane sizophatha osikhundla mkhulu ezihle nakhona osikhundla ovula ndlela lovula ndlela okay liphi ivula ndlela bafana phezulu lingenile la kuqula yebo la ngena mkhulu la ngena yebo okay shothi lo muthi ke manje usucomplete ke manje ngoba silokhu senza kancane njengamanje usucomplete sadawana ngithi siphakathi yebo siphakathi ya inyama yakhona namafutha yeah iphangolini la ngena mkhulu la ngena yeah umatendane wangena inkosazane yangena mkhulu kushodani kanti nenkanyamba yangena nendoda le ehamba ishungu inkanyamba kushodani kanti lo muthi awuzo imali yakhe shodani umuntu nemali yakhe hayi bafana kulungile akena ulayisheni emabhodleleni nubeke kodwa ke ake siqale siwusebenziseke khona la ekhaya ngoba